Sanibonani. Cha ngithi ake nginiphe nawa amagama lapha ambalwa engicabanga ukuthi mhlawumbe kukhona okungasangiluka kuwe mawuzwa lamagama yabo malungelana nenkolo. Yabo. Umzekelo nje ukusonta it is to twist sonta, yabo. Ukuphambanisa kahle ake kukunike okuthileke lokho noma ake kukukhanyisele okuthile lokho ngenkolo. Size lapha ekukhulekeni, ukukhuleka ngesiZulu thina ukukhuleka siyasithi ukufasa, yabona. Njengothatha umuntu omdala awukhiphe nayo imbuzi mfana uyoyikhuleka lapha esihlahleni, ukubopha. IsiZulu phela siwaqamba mangakhe. Kungani ngasetshenziswa ngamanye amagama? Kungani kwasetshenziswa ukusonta? Okhokho khona into abasebeyibonile ngereligion. Base bethi lento yeni le yokusonta, lento ngathi ngoba babesola ukuthi engathi lento esifika manje ayisahambelani nendlela zabo zokufundisa, nendlela nje zemfundiso zabo. Babona lento ngathi iza nokusonta phakathi. Isonta lento esesivele sinayo siyifundisa iyayitwist, base bethi ukusonta. Bajula babona futhi kwakukhuleka lo ukuthi lezo ncazelo sezalahleka. Babona ukuthi no, le ndlela abathi asenze ngayo engathi ihlangene nokukhuleka pha, engathi siyakhulekwa nje lana. Lezo ncazelo sezalahleka, thina sesikuthatha njengamagama legit authentic ekumele ngabe iwona esiwasebenzisayo, kanti amagama kahle asinikeza ama-clue ngereligion. Sesiwamukelile nje futhi lamagama. Ukukhuleka nokusonta. Number 3, Thixo. AmaXhosa ke wona athi Thixo. Thina sithi isithixo, bona bathi Thixo uNkulunkulu. Thina isithixo sazi ukuthi into engenampilo ebaziwe, into nje imili. Yabona njengokuthi ukhanda into ngokhuni kulabo ababazayo, ukhanda into ngokhuni, isithixo leso. Mhlawumbe ukhande uhlula umthakathi ngokhuni, yabo, ubaza lapha. Isithixo sikahlula umthakathi. Noma sika Jesu, isithixo sika Jesu. Isithixo